Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Ubaba uNsibanda okubingelelayo, dlalifa izulu, ngithi uJesu Kristu inkosi. Siyambonga uNkulunkulu wethu, siyamdumisa nangosuku lanamhlanje asipha lona. Siyambonga kakhulu unguNkulunkulu ophilayo, uNkulunkulu oqonda izimo zonke, uNkulunkulu wethu osithandayo. Siyambonga-ke kakhulu. Bangcwele ngicelile izolo ngevoice note ebengafuni ihlangane nenkonzo ngoba bekuyindaba ezimbili ezingafani. Ngiyacela ukuthi laba bantu engicelile ukuthi bakhulume ngoba kunezinto engizizwile ezenzekile kubona. Ngakho-ke ngicela bangathuli ngoba ngibalindile, ngiyabazi ngibalindile. Ngiyacela bakhulume bangitshele. Kufanele silungise ibandla, singavumeli usathana achachaze. Asizona izitha thina, usathana isitha sethu sixabanisayo. Ngakho-ke ngiyacela bonke abantu okwenzeke into engabaphathanga kahle ngesikhathi sephasika, ngicela bakhulume. Ngiyacela bakhona sebeqhamukile, ngiyabonga kakhulu, udaba lwabo luyalungiswa. Ngakho ngiyacela ukuthi nawe uvele ngoba ulimele, udinga ukuphila. Futhi cabangela umsebenzi kaNkulunkulu ngoba nalabo abantu abenze lento, abanye babo ngiyathola ukuthi bebengekho aware, kanti abanye bakwenze ngenhloso, ama-devil worshippers. Phumela obala-ke mntaka baba, silungisa ibandla likaJesu Kristu waseNazaretha. Ngiyacela sigoqe sikhuleke simnxuse uNkulunkulu ukuthi abe kanye nathi. uJesu Kristu uyinkosi. Siyambonga-ke kakhulu uNkulunkulu wethu, siyambonga kakhulu uNkulunkulu wethu. Ngiyacela ukuthi siye ezwini lenkosi laphaya ngokaJohn chapter 17, ngokaJohn chapter 17. Sofunda uverse 20 no-21. Sikhuluma ngobunye kuKristu. Lezi iziphiwo zikamoya engikhuluma ngazo yizona eziqeda ubunye uma zingasetshenziswa ngendlela. Isiphiwo sezilimi, isiphiwo sokuprofetha, ngoba kugcina sekungena umoya wokubhula ebandleni, sekubhulelwana. Sizwile futhi ukuthi nomoya wokubhula lowo uvuswa ngezilimi ezithize umuntu afike wazifunda lapha ethwale khona noma lapha initiate khona. Angikhulume lolo limi lwakhona uku-initiate kahle ukuthwala ngesizulu. So-ke ngaleyo ndlela-ke siyaprofetha-ke umuntu, uyabholofitha-ke manje umuntu. Isifikile le ngelozi yakhe, sesifikile lesi sithunywa sakhe akade esivusa ngane ngalezi zilimi lezi. Abantu bavusa izithunywa ngezilimi. Qaphela-ke ukuthi wena siyathunywa sisuke siphumaphi. Yikho uJesu wathi umoya ongcwele uzohlala kithi phakade. Thina esingabaka Kristu, thina esinomoya ongcwele, asinazo izithunywa ngoba umoya ongcwele uhlala kithi. Isithunywa yilo ofika kuwe aqeda abuye ahambe ngoba ubenjani, ubethunyiwe usebenzele umsebenzi. Asiyeke ukusebenza ngethunywa, asisebenze ngomoya kaNkulunkulu. So-ke bavusa-ke izithunywa ngezilimi. Umoya ongcwele uhlala kuwe kuze kube phakade, akathunywa, cha akayisona isithunywa. Ayike angidlule siye John chapter 17 verse 20-21. Angiceleli laba bodwa kepha nalabo abakholwa yimi ngezwi labo, ukuba bonke babe munye njengalokhu wena babukimi nami ngikuwe, ukuba nabo babe kithina, ukuze izwe likholwe ukuthi wena ungithumile. Asiyeke kwabaseKorinte bokuqala chapter 14. Siqhubeka nendaba yethu. Izolo ngithe sizoqala kuverse 22. Uthi-ke uverse 22, njalo-ke izilimi zisibonakaliso
kwabangakholwayo, kungesikho kwabakholwayo. Kepha ukuprofetha kuyisibonakaliso kwabakholwayo, kungesikho kwabangakholwayo. Lijulile-ke leli vesi. Izilimi ziyisibonakaliso kwabakholwayo. So abantu abakholwayo ngokukuzwa ukhuluma izilimi, kungaba ngezabantu, kungaba ngezey'ngelosi, kuba isibonakaliso kubo ukuthi unomoya kaNkulunkulu. Izilimi zabantu ngeke ngakuchaza ngaphambili, ake ngiphinde ngichaze. Izilimi zabantu ilezi zilimi esizikhulumayo. Ongasazi isiZulu siyizilimi kuye. Kahle kahle makuthiwa izilimi kusho ulimi ongaluzwa wena, kodwa olukhona olu-existayo oluphilayo. So kubantu abangasizwa isiZulu siyizilimi. Kubantu abangasizwa isiSuthu siyizilimi. Ngakho-ke kubizwa ukuthi iy'limi zabantu, ngisho isiJalimane noma isiNgisi noma isiPhuthukezi, ulimi olukhulunywa abantu abaphansi komthunzi welanga, uma ungaluzwa izilimi zabantu. Bese bakhona izilimi zezingelosi. Ngeke ngawuthinta abaseKorinte bokuqala chapter 13 uverse 1 uthi noma ngikhuluma ngezilimi zabantu, kusho lokho, nezezingelosi, kepha ngingenalo uthando, ngiyithusi elikhencezayo nensimbi encencethayo. So izilimi azilutho uma uthando ungenalo. Uthi uverse 2, noma nginokuprofetha ngiqonde imfihlakalo zonke nokwazi konke, noma nginokukholwa konke ngangokuba ngagudluza izintaba, kepha ngingenalo uthando, angiyinto yalutho. So la umpostoli Paul ehola umoya kaNkulunkulu uyasambulela ukuthi bakhona abaprofethayo baqonde imfihlakalo, kodwa malungekho uthando abayinto yalutho. Yini uthando? Yini uthando? Ukuthanda? Cha, akusikhona ukuthanda. Ake ngiye lapha ku-1 John. Ke siyoza ukuthi yini uthando. U1 John chapter 4 verse 7. Bathandekayo, masithandane ngokuba uthando luvela kuNkulunkulu, nabo bonke abathandayo bazelwe uNkulunkulu, bayamazi uNkulunkulu. Ongathandiyo akamazi uNkulunkulu, ngokuba uNkulunkulu uluthando. Noma ungakhuluma ngezilimi zabantu nezengilosi, noma uprofetha uqonde zonke imfihlakalo, mawungenayo uNkulunkulu awunto yalutho. Ilisho lokho lelizwi. Mawungenalo uthando, ngoba uNkulunkulu yini? Uluthando. Uverse 9, uverse 8 ka1 John chapter 4. Ongathandiyo akamazi uNkulunkulu, ngokuba uNkulunkulu uluthando. Masigquma siya kuverse 16 kuyo lencwadi, thina siyalwazi, sikholwa yilo lolu thando uNkulunkulu analo kithina. uNkulunkulu uluthando, nohlala othandweni uhlala kuNkulunkulu, noNkulunkulu uhlala kuye. So ke noma isiphi isiphiwo osenzayo uNkulunkulu engekho kuso, awuyinto yalutho. Angazi noma siyayiqonda leyo nto. So ke uma kukhulunywa ngokuthi noma ungakhuluma izilimi zengelosi ungenalo uthando, uNkulunkulu uluthando. Sengifunde uverse 8 ka1 John chapter 4 no verse 16 ka1 John chapter 4. Uthi uverse 17, ngalokho uthando lupheleliswe kithi ukuze sibe nesibindi ngosuku lokwahlulela, ngokuba njengalokho enjalo yena sinjalo nathi kulelizwe. Uthando luyapheleliswa ukuze sibe nesibindi. uNkulunkulu uyapheleliswa kuwe. Phelelani njengokuba uyihlo sezulwini enjani ephelele. Matthew chapter 5 verse 48. Phelelani njengokuba uyihlo sezulwini ephelele. Uthando lusho ukuphelela. Uthando lusho uNkulunkulu uqobo, ngoba uNkulunkulu uluthando. Ngakho-ke noma ungakhuluma ngezilimi zabantu, uhumushe, wazi ama-languages, mhlawumbe onke ase-South Africa 11, angazi noma se-11 namanje noma sakhula. Kepha uma ungenalo uthando,
uyithu selikhencezayo nensimbi encencethayo. Verse 2, noma nginokuprofetha ngiqonde imfihlakalo zonke nokwazi konke, noma nginokukholwa konke njengokuba ngagudluza intaba. Sekukhulunywa ngokukholwa, isiphiwo esinzima kabi leso. Uthi uJesu, uma ukukholwa kwenu kuncane anikwazi ukwenza utho. Uze athi uma ningaba nokukholwa ngangenhlamvu yesinaphi ungagudluza intaba. Kusho njalo umpostoli Paul. Noma ungagudluza intaba ngokukholwa kwakho, kodwa uma uthando lungekho awuyinto yalutho. Ngisho wabela abampofu konke onakho, noma unikela umzimba wakho ukubushiswe, kepha ungenalo uthando, akusizi ngalutho. Uma ungenayo uNkulunkulu akusizi ngalutho. So sesizwile ukuthi uNkulunkulu uluthando. Sibuyela ke lapha ku chapter 14 wabaseKorinte bokuqala. Njalo ke izilimi zisibonakaliso kwabakholwayo. So abakholwayo bakubona ngelimi ukuthi unjani. Unomoya kaNkulunkulu noma unomoya kaSathane. Ngoba noSathane uyazazi izilimi. Ngoba kade esezulwini waxoshwa eyingelosi. So izilimi zeyingelosi uSathane uzazi ngqo. Uyabafundisa abantu bakhe. Bese befundisana ke ngoba phela benzana abantu bazikrema. Angimphindi verse 22. Njalo ke izilimi zisibonakaliso kwabangakholwayo. Uma umuntu engakholwa ezwa ukhuluma izilimi, ukholelwa ukuthi uyakholwa. Zisibonakaliso kwabangakholwayo, kungesikho kwabakholwayo. Kepha ukuprofetha kuyisibonakaliso kwabakholwayo, kungesikho kwabangakholwayo. So uma uprofetha kuyisibonakaliso kwabakholwayo, uma ukhuluma izilimi kuyisibonakaliso kwabangakholwayo. Verse 23, ngakho ke uma ibandla lonke libuthene ndawonye, bonke bakhulume ngezilimi, bese kungena abangafundile noma abangakholwayo, abazukuthi niyahlanya na? Abazukuthi, kusho ukuthi umuntu okhuluma izilimi engizingahunyusho unalo ilungelo lokuthi ucabanga ukuthi uyahlanya. Yezwa lithi abazucabanga yini ukuthi ibandla liyahlanya. Abantu nje abangangenayo abangafundile bazucabanga ukuthi ibandla liyahlanya. Verse 23 lo, ngakho ke uma ibandla lonke libuthene ndawonye, bonke bakhulume ngezilimi, bese kungena abangafundile noma abangakholwayo, abazukuthi niyahlanya na? Kepha uma bonke beprofetha kungena ongakholwayo noma ongafundile, uza kuhlatshwa yibo bonke, ahlulelwe yibo bonke. Ngoba ukuprofetha kuyakhuluma, ukuprofetha kususa umuntu esihogweni kumuse ezulwini. Yakhumbula ngichaza. So kuPaul uthi asizondelele iziphiwo zokuprofetha kakhulu kunokukhuluma izilimi. Ngakho ke uma ibandla lonke libuthene ndawonye, bonke bakhuluma izilimi, bese kungena abangafundile noma abangakholwayo, abazukuthi niyahlanya na? Verse 24, kepha uma bonke beprofetha kungena ongakholwayo noma ongafundile, uza kuhlatshwa yibo bonke, ahlulelwe yibo bonke. Verse 25, okufihliweyo kwenhliziyo yakhe kuyadalulwa ngokuprofetha lokhu kwasezulwini. Njalo uyakuwa ngobuso akhuleke kuNkulunkulu, aqinise athi impela uNkulunkulu khona phakathi kwenu. Ngoba uhlatshwe yini? Yizwi. Kanti izwi lenzani? Liprofetha. Nezwa ke indaba yokuprofetha, nezwa ke indaba yezilimi. Angazi noma sivaleni la noma nisafuna siqhubeke. Mhlambe singaqhubeka ngokuzayo, siqale lapha ku verse 26. Sibuka ukukhonzwa kwebandla, verse 26. Sibuka ukukhonzwa kwebandla ngokugcinwa inkosi
kusasa kodwa sesizoliphetha udaba lwethu lwalezi iziphiwo eziwu-2. Ngiyambonga-ke kakhulu uNkulunkulu, ngiyamdumisa. Udumo lonke lungolwakhe, udumo lonke lumfanele, yena yedwa ophila ingunaphakade, yena yedwa onokungafi, yena yedwa onguNkulunkulu ezulwini noNkulunkulu emhlabeni. Ngiyacela ukuthi-ke siguqe, sikhuleke, simbonge uNkulunkulu. Baba, egameni likaJesu ophilayo, uNkulunkulu wethu onomusa, siyabonga ngale nkonzo, siyabonga ngakho konke. Udumo lonke silinikeza wena, lukufanele, lungolwakho. Izikhathi zingakabibikho namanje kuze kube phakade. Khazimulisa-ke Nkosi igama lakho, busise lona loyo lalele. Siyabonga sisekuwo lo mkhosi wokubonga ngey'nkonzo esibe nazo, noma ezamile usathane ukufaka unyawo ngoba kasalo yazama. Siyabonga uNkosi ukuthi uyanqoba wena. Siyabonga kakhulu uNkulunkulu wethu, sinikela kuwena uqobo lwethu egameni lomfelo wethu uJesu ophilayo. Nasey'nkonzweni zaseGoli ngalempela sonto sizinikela kuwena. Siyacela uNkulunkulu wethu usiphathele zona ngoba wena ukwazi ukwenza umsebenzi wakho kangcono kunathi. Thina silindele uholo oluvela kuwe, uJesu Kristu UYINKOSI. Amen. Siyambonga-ke kakhulu uNkulunkulu wethu bangcwele, siyamdumisa. Baba uNsibando ovalelisayo uthi uJesu Kristu UYINKOSI.